ngiyakubingelela Nsizwa, cha ngithi angiphendule embuzweni wakho ke wangibuza wona mayelana nodaba lomphongolo esivumelwano. Udaba lomphongolo esivumelwano ke ngilwazi izigaba ezimbili. Esokuqala esokuzwa abake bawubona lo mphongolo esivumelwano ukuthi kwakukanjani. Esesibili esokuzwa ngaye qobo unkosana loyo owanikezwa umphongolo esivumelwano kuNkosana uNkanyezi. Udaba ke lokuqala lokuzwa ngiluzwa ngabazali bami ubaba uthi kwathi ngeke kuvula indlu ezitsha angisazi kwaku-19 bani kodwa kwakuvula indlu ezitsha lapho khona wavezwa khona umphongolo esivumelwano uvezelwa ababekhona lapho. Uthi ke kwakukhona uNkosana uVusumuzi ozalwa ilanga, kukhona iphoyisa lakwaShange uNtshishibe oyiphoyisa eMtshebheni nabanye abafana ababili angabazi ke bona. Uthi kodwa ke owayewuphethe ugonile umbondo ongenansukwa kwakuNkosana uNkanyezi begqoka ingubo ezinde ezibovu ezishaya phansi. Noma ke kungacaci kahle ukuthi isimo sawo basibona sinjani kodwa kwawumbozo ongenansuka ngesikhathi bewubona kukhona inkosi ilanga kukhanyisa amakhandlela kuthekelele lapho kwakuleso sigameko kwakwenzeka kusona. Esesibili isigameko esokuba ngizizwele ngaye qobe ekhuluma ngendaba yomphongolo esivumelwano. Uthi ke meyikhuluma le ndaba semphongolo esivumelwano uthi lapha kunomphongolo uthi kade kufika amadoda ethunywe ngomunye wabaholi ukuthi angizomtshengisa umphongolo esivumelwano la ukhona. Ngabe sengiyambuza ngiyawabuza ke lamadoda ngithi ke ngiyawathuma la doda ukuthi hayi cha phindelaneni emumva nifike nimbuze lo nithumileyo engilazi igama lakhe kodwa engeke ngilisho lo mholi ukuthi kanti uhleli kanjani kule ndawo ahleli kuyona kanti umphongolo esivumelwano akawazi ukuthi uphi na. Inkulumo yahlala endlebeni yami la iphuma direct kuNkosana uNkanyezi. Eyesibili inkulumo yakhe ithi nayazi kodwa lento angikhuluma ngayo na. Uthi yena futhi abaningi beni basezingane vele bayazi lento. Useyabuza kusethi Mangcobo uyayazi le ndaba ngikhuluma ngayo. Uthi uMangcobo cha baba ngiyayazi. Uthi niyamazi uNjilo na? Ubani omazi uNjilo phakathi kweni na? Ubuza yena ubuza umkhokheli wakwaNgcobo. Wena uyayazi Sibanibani? Mamchunu uyayazi indoda yakwaNjilo eyayidrivela ubaba kwakuthiwa uNjilo? Uthi baba ngiyayazi. Nawe Mangcobo uyayazi na? Uthi baba ngiyayazi. Uthi ke yiyo ke yadrivela mina imoto mhla ngiyofihla lo mphongolo esivumelwano. Abumukho noyedwa kuleli bandla obawaziyo lo mphongolo ukuthi uphi yimi kuphela yaze yayishaya isifuba yimi kuphela engaziyo le ndaba yomphongolo esivumelwano ukuthi ulaphi la ukhona la kwathiwa ngiubeke khona imina ngeke ngikwazi kulolonke leli bandla. Indaba yomphongolo esivumelwano ke ngiyazi ngaleso sizathu ke. Kuthi ke phakathi kamumva bese ngizwa ngomunye wabantwana bangaphakathi abantwana bangaphakathi ke kwabantwana belanga exoxa indaba efanayo ukuthi umuntu owazi umphongolo esivumelwano ubhuti uNkanyezi uyena wazi umphongolo esivumelwano. Abantu ayehambe nabo kwakuNjilo wayedriver imoto. Owesibili kwakuMkhize ngeke ngimusho ukuthi Mkhize owaphi nendawo ngoba usengaba mhlambe senkingeni yokuthi abuzwe imibuzo kodwa akasekho emhlabeni naye kodwa umndeni wakhe angifuni ugcine usunenkinga kodwa ngiyawazi ukuthi uMkhize ngiyawazi nendawo adabuka kuyona ngiyamazi naye ngamehlo ami. Lo Mkhize lo akhuluma ngayo lo ukuthi uMkhize
wayesethembeni lamadoda ayephelezele inkosi ihamba ngenye imoto elandela imoto eyayishayelwa unjilo eyayiyofihla umphongolo wesivumelwano. Lapho ke ethi ke unkosana uNkanyezi akawazi kwanjilo ukuthi ngawubekaphi, kodwa ngoba wasala ngaphandle wafike wama yena ngangena ngedwa kule ndawo kwakufanele ukuthi akawazi nokuthi ngawubekaphi la ukhona. Ngiyazi lapho ke ngomuntu oqobothi yena uye owawufihlayo, kodwa futhi akafuni ukubuza uyikhuluma indaba yawo. Yilokho ke engikwaziyo ke ngendaba yomphongolo wezivumelwano. Okunye okwesithathu ke nje ke engase ngikuzwa ngumzala ngendoda yakwaKhuzwayo. Indoda yakwaKhuzwayo eyayivamise ukudrive yona inkosi unkosana uNkanyezi mehamba endaweni ngemoto yayo. Ithi bathi behleli nje kwayo bephuma uhambo noluthize esaphuza esadla yena, isithi yona hawu lolu hambo kade silihambile lokuya endawo ethize silihambe kahle. Ithi kodwa yazi labaNazaretha akazi lutho. Nina niyawazi umphongolo wezivumelwano uthi ayineme lo mnumzana Khuzwayo ngaleyo mini. Niyayazi indaba yomphongolo wezivumelwano na? Base bethi oyisethi uLokhuzwayo cha baba ngizwe ngayo ngendaba yomphongolo. Nomama wakhona lapha ekhaya kwakuma uMakhoza wathi hayi ngiyengizwe nje kodwa ngiyazi. Isithi niyingane nina. Uthi yasiyajula. Yayisithi mhla ngiyofihla lo mphongolo wezivumelwano ngenza isivumelwano noNkulunkulu. Yayisithi hawu cishe ngaphahluka ngakhuluma indaba enkulu phambi kweyingane yathi cishe ngaphahluka ngakhuluma indaba enkulu. Hayi Khuzwayo hamba. Uthi ngathi ngide ngisala cha hamba Khuzwayo hamba kwakho manje hamba kwakho. Buthi ngahamba kuKhuzwayo ngaphuma ngahamba ngayibona ubuserious bayo lo ndaba kamuva esejula mesethi mhla ngiyofihla lo mphongolo wezivumelwano ngenza izivumelwano noNkulunkulu. Iyacishe yaphahluka ethi awucishe ngaphahluka ngakhuluma indaba enkulu yasezulwini nabantwana. Hamba Khuzwayo. Uthi yamxosha wagcina ephumile impela waye ukudla wahamba. Hayi